Kanti hayi wesabelo. Bese ngekho nesincane nje sidinga umfowethu sokuthi ukhumule isiqomo. Ukhumbule phela sishana kakhulu ngeminyaka. Awuthi qaphu mfana futhi. Ngikunikeza imizuzu emibili. Angifuni ukuthi inkomo ekambeje zingiphambe mase ziyongena emasimini abantu. Hayi wena ngizoba mude mfowethu. Kuthi nje qaphu. Kodwa ke okuyinto esemqoko ngangokuthi Hlala odabeni mfana futhi. Kahle sabelo into engidinga kuwena ukuthi nje ungibekele enqolweni yakho. Uyabona? Ngifuna sibe yithupha sigwayini. Ngifuna mfowethu ungifundise ngempilo yala emaphandleni. Uphinde ungifundise ukuphatha izinto zika baba ngenhlonipho nangesizotha. Nokuqonda umuntu nokuthi uqondwa kanjani. Uphinde mfowethu ungicathulise ngokubaleka kwemfuyo. Nayo yonke into ethi intombi ejeke lapha ekhaya. Uyabona mfana futhi. Konke lokho mina ngisaqhiza iqakala. Uyabona wena into engabe uyayenza. Kumele ngabe uyahamba uphinda le emadolobheni uyoqhubha izifundo zakho. Nanso ke into ebizojabulisa uyihlo. Bathi uyabona ke sabelo la kumina. Enhlizweni nami asikho nesincane nje isikhala sonjinile. Kodwa ke mfowethu ngiyazi ayikho ncane into engicela la kuwena. Kodwa uma ungabhodlozi sami sifubone ngaphakathi lami ungabona ukuthi ngisimisele kangakanani ngalento. Okwakho mfowethu ukuthi ungathembe. Ngikuthembe. Mina ngikuthembe. Mina mfana futhi mina ngikuhlekela ngimincile. Ngenxa yenhliziyo yakho esiyigcwele amanga nomhobholo. Kodwa manje ufuna ngikwethembe. Yebo kunjalo mfowethu. Angikwesole mfowethu nakancane. Yazi ke ngihlele phansi mfowethu ngijule ngomcabango. Bese ngifikele umcabango mfowethu uthi mhlawumbe ngenze ikuzimalanga kaMasteki uma ngibula le magcina kombeje. Mhlawumbe ke kuyoba ngcono kuba ngizange ilibhade nakancane. Ngaphelela khona le emadolobheni. Ngibuye sengibuya ngehlahla straight. Uqala Ntombendala. Ngiyaxolisa ukukuphazamisa bengicela imizuzwana nje. Kunodaba engifuna ukuthi ngikudlulisele lona. Awu, ukhona nomehluko ubonayo kumyeni wami? Cha, salukwazi. Ungakhathazeki. Lolu daba luyithintika nakancane impilo kaMbeje. Kodwa limanana nezimeshe zakhe. Awu, ukuthi zinjani? Kahle lana ngithinta uMaphumulo. UMaphumulo ungitshena ukuthi indodana yakhe iyendelwa ngenyanga ezayo. Manje befuna ukuthi adayisele inkomo. Mina ke ngibe sengisha indiva yonke leyo nto. Ngimtshena phela ngesimo sikaMbeje ukuthi akekho esimone esihle ekuthenini mhlawumbe bangase bakhuluma indaba yemali. Kodwa ke uzwakalisa unganeliseki kahle uMashimane. Ingakho ke sengithi ake ngidlulela kuwe njengondlunkulu ukuze ezothi mangabe ebuyela kumina ngizokhona ukuthi ngimnikeze impendulo ewukhukhulela ngoqo. Okwamanje ngingathi nje sabela akukho esikudingayo njengamanje. Futhi ke nangu nomfana futhi ngoba naku usakhona akakaphindeli ngasesilungwini. Hayi ke kulungile ke ngiyabonga. Kona bengingathanda ukuyiphoxa le ndoda ngoba ngiyazi ukuthi ayisabi nenkece. Hayi useyoxola uMashimane ungamchitha nje ngeke kube kuhle kubaba kathi awuma ngabe engasalulame lapha endlini bese kutholakala ukuthi khona inkomo esesiyidayisile la ekhaya isibayini. Ntombi yesikhukazi esimnyama ngiyabonga ithubo osungiphe lona. Ake ngiphuthume inkomeni futhi ingaphinde zingiphambe zingene ensimini kaGumede futhi. Hayi kulungile. Mfowethu. Awungihlebelela. Impilo yakho nje wena iyonkana nje uhubhana nenkomo. Kahle phela wena mfana futhi ungazi ungidabukele ngoba mina ngiye ngisebenzisa umqondo yabona. Imake. Uqonda ukuthini nemuthi usebenzisa umqondo? Angithi njalo ngonyaka ubaba wakho uyangiholele ngenkomo eyodwa. Leyo nkomo ke mina ngiye ngiyithathe ngiyise ekhaya ngigodukise. Hayi ukuthini namfana futhi ngiyaphemba ngenzela ukuthi nami ngelinye ilanga ngibe nekusasa elingcono uyabona. Hayi ukuphemba into enhle mfowethu awungidlebeleke. Uba ubeka inkomo engana mhlawumbe ngobanzi, inkunzi, intoboni, manzi. Hayi, ngiya ngizikhethele. Kodwa uyabona nje ngalonyaka ophelile uye wanginikeza zambili. Zambili? Wazimukela futhi nawe? Phela ngithi ube ngibonga ngeqhaza enginalo ngemfuyo yakhe. Hayi. Sekuzomela uzinqabeke manje sengikhona. Hawu.
Kanti wena mfana futhi awusaphindeli yini ngofunda. Ubaba wakho ndodwada izinkomo eziyisihlanu zonke ngoba efuna ukuthi uye kulezi izikole zene eziphakeme. Cha, sabele kuzomela ngibhekane nawo lo mndeni lo. Awusho ukuthi inkomo zinemali. Hey kakhulu wendoda. Yabona nje manje iqale inkulungwane eziyisikhombisa namakhulu amahlanu kuya phezulu. Kuye ngokuthi ingakanani ke. Ingakho nami ngikwazi nje ukuthi ngifundise abafundi. Ufundisa abafowenu ngemali ebulongwe. Hawu, naku nje nawe ubaba wakho uthi ukufundisa kulezi izikole nje ngayo imali yenkomo le. Uyazi wemfowethu ezinye zezinto nje ngeke ngizibuke ngelinyiso. Kahle wemfowethu. Ngokuya nje la emlazo usububuka izinto ngelinyiso. Awu subafu. Kanti bafolenta ayikho ngobhasi no because. Kahle wena mfowethu kwangamele uphume inxemba ukuthi ugawuni. Buka manje ubawulele empedweni emjunju manje. Kahle wemfowethu bu. Uyazi phela mina ngenza lento kwakumele ngiyenze nobabazi kahle ukuthi kwakufanele ngiyenze. Ngoba phela namfowethu yaboma usuthathile waganwa waba nonkosikazi. Ilapho kusunethuba khona lokushaya umthetho. Manje mina ke ngeke ngikwazi ukushaya umthetho emzini kaBaba. Futhi ke saphila. Umfowethu wasebona kumqondo ophusileyo ukuthi avela ahamba ele kaThoyana. Esiyingolela inkulu kangaka mfowethu inhle na kanje. Cha phela mfowethu ke hayi lapho uqinisile mfowethu inhle impela ingolela. Kodwa kuloso sinqumo ke mfowethu angisithathanga ngedwa. Ngasithatha nonkosikazi. Sabonisana ukuthi hayi isibongo sakho Mbeje kumele sisabalala izwe lonke hayi lengolela kuphela. Nonkosikazi. Hayi ngiyakuzwa bafu. Ake sithi ke bafo ke ikhehla lethu liyalulama. Uyophinda futhi wena mfowethu wafulathele lamagceka koMbeje. Uphindele le emzini wakho. Hawu lokho mfowethu kusolibala. Phela mfowethu unonkosikazi nezingane mfowethu nomuzi. Awuyothi ubaba uma ngabe nje elulama hawu umthwalo yoba sobhokweni impela. Hayi. Konke bafocacepha kuhle kwezinqazesele. Kunokunye ke bafo engingakuthandisisi neze okwenzeka la ekhaya. Uyabona lento yokuthi lo mfana olusinkomo uyena kuphela ukwazi ungena ekundini lababa. Hayi ngithandisisi neze leyo nto mina mfowethu. Hayi kanti mfowethu ungalapho kuyaphazama mfowethu ngoba akekho la egcekeni umuntu ongenalo ilungelo lokuyobona ubaba. Nawe nje ungaya. Uyakhuluma bafo ngoba wazi. Mina ngathi ngifika la ngabona uma enikeza lo mfana iClay lokuthi ahambe ongena ekundini laba bamnikeza ukudla. Hey wemfowethu kusobala uthi awumazi kahle hle ubaba. Hey ubaba umkhonze kabi lo mfana. Into ke nje wena mfowethu ongabe uyayibonga ukuthi ubaba usakufundisa. Ibambe lapho nje mfowethu. Futhi kumele kwenziwe mina ukuthi ngisondeze eduze kaBaba ukuze lo mfana ezoyibona indawo yakhe ukuthi le einkomeni hayi legcekeni. Yasabela uchitha isikhathi esiningi lesibayeni. Ikakhulukazi mekuzele yena ushobela imhlophe. Sabi. Ushobela imhlophe enye inkomo ayikhonze kakhulu baba wakho. Ukukha nje Magubane. Lesiba sikhulu kangaka nje ingenxa yakhe. Hayi. Ngiyakuzwa. Bengisacela ungisengelana. Umama kade ekhala ngendaba ukuthi kade sagcina amasi. Ngisacela ukuthi ngikusengele kusasekuseni inhlamvu ecathama ingakaphakami. Yazi amathole esevela alishala uvalo ubisi. Ngiyaxolisa kakhulu yazi. Hayi kulungile. Bobheke ubabakhe. Mhlambe khona ngakudinga kwena. Umfana futhi uthe ngoba sekufike yena indodana la ekhaya. Angabe ngisayixaka ngokusondela kubaba wakho. Ayibumsangano ke loyo. Ubezokuthiwa ukwazi ukushaya inyoni ezimbili ngetsheli lodwa. Kanti wena Thabile ngikubone kumqondo omuhle ukuthi umfana futhi ambheke ubaba wakhe. Hleze ukushaya amancoko nendodana yakho kwenza omkhulu umehluko empilweni yakhe. Sabela babeyakudinga. Ubaba udinga isineke. Manje noma usuhlahlela yekeni lokho kuzodala inkinga. Yabona ukuba umfana futhi ubengicela bese ubonisana mhlawumbe aqala ukuzambheke ngesonto elizayo. Manje ubesho anginako ukukuphika. Hayi ngiyakuzwa. Qobele lapho ugcoba imithi yakho mina ngisalo ngisisizwe sasekuseni. Okay. Oh Thabile. Ungakhohlwa ungafaka amafutha amaningi kanye nosawuto omningi ekudleni kababa wakho. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga. Mina mfana futhi Mbeje. Ngihlule nginakekela ubaba. Hayi. Idla baba idla. Hayi. Uma ungabe ungadli uzofa baba. Ncenga baba, ncenga Mbeje omkhulu. Ncenga.
hayi ngeke kukhona ungahambi kahle la lo mfana ngabe uyancinda ngeke kuyomela nami ngincinde phela ngikhwife makumele ngikhwife ngicabe makumele ngicabe ngiqume futhi makumele ngiqume phela imini inkosi yawo lomndini lo kumele phela ngiwatholile amandla awu Embo ngizokwenza kanjani okay hayi no ake ngidle lokudla lo kuyoba sengathi ubaba ukudlile hayi ngule hayi ake ngiphuthu hayi bose baqhamuke novukile minotha angiqinise la eponweni akube sikhindi la hayi nalokudla lokhoda anginawo sawuthi anginawo futhi namafutha kuyinto nje hayi kodwa ke angiqhubeke sekuyimina kosenakela ubaba ke manje Hey wena man. Musu ufuka ukudala inkinga lekhaya. Angithi ukhona usabelo nje uyamnakekela. Bafo. Mina ngenza kangcono kunalo sabelo omsholo. Buka bafo into engiyenzile uyabona? Hayi. Uyabona? Ushaya wavala. Oh, hayi mfowethu, hayi usebenzile mfowethu, hayi usebenzile. Bafo. Usebenzile. Nangelinye ilanga ungalinge ungabaza amandla kaMfana futhi. Ngiyayazi mina into engiyenzayo mfowethu. Hayi wenza omkhulu umsebenzi mfowethu. Hayi kulungile mfowethu. Asenze kanjena ke. Ya bafo. Hayi mfowethu, ake ngithi ukushaya umoya leminyango mfowethu. Ya bafo. Hayi izobuyibonana mfowethu he. Sure mfowethu. Ya mfowethu, hayi all right mfowethu. Sure. Wena wenzalani ngawo namhlanje yini ukhumbula emlazi? Phela nisuka lana mina efunde emadolobheni. Ke umuntu asafuna ukuya ekhaya. Kuyakhethwa ke bhuti. Umndeni noma isikole. Hawu. Wena sabela ngicela ukuthi ngicela ungisengele wena ugijima uyotshela umfana ukuthi uyagula. Kodwa mina ungitshela ngoba phela nami bengizohamba ngiyontshela yena umfana ukuthi angisengele. Umfana futhi ukuthi Hayi, yekela akusenani. Kodwa ngelinye ilanga bongitshela into engezukwazi ukuyenza ukuze nami ngazi ngoba ngiyazi ukuthi uhleze ubhizi ngalento yakhe emvumo. hayi yazi Thabile ngicela ukuthi siyeke ukukhuluma ngalento le nami khona bengithi ngifuna ukuthi ngikudlulise la kuwe. Oh, hayi kulungile uthini? Oh kahle ngihlangane noBongani. uBongani uthe angokutshena ukuthi unenkinga ye network. Kodwa uthe angikukhumbuza ukuthi usamshaya kwamancane. Uhleze ecabanga ngawe. Iloko nje kuphela. Ube ngithi uzomamatheka. Skora. Kancane sithi ukubhungabhunga ngala. Sekubaleke ngaleyo ndlela ngithi ngiyabhunga la nangu udade wenu. Hawu. Wesabelo. Umthetho wakho mhambiseli ngani ubaba kathi awukudla? Ukusho ukuthi wena ntombi endala ngiyaxolisa bekumele ngikutshene kusane isikhathi. Sekufana osihambisela ubaba ukudla. Wemfana futhi ubani okunikeza ilungelo lokuthi uhambisele ubaba kathi awukudla? Ngoba umuntu osanelungelo usabele wedwa la ekhaya. Sula nini lekhaya ukuthi mina ngibe nemvume ukuthi ngihambisela ubaba ukudla. Umuntu osanelungelo lokuthi ahambisele uyihla ukudla usabelo yedwa. Ubona ukuthi mina nginje ngoba naku ngingaphusile. Shuthi ngiyaxolisa shuthi ngithe ukuba nokuxhamazela entweni ukuthi cha sabelo. Umuntu osanelungelo lokuthi ahambisele uyise kathi awukudla la ekhaya kusawuwena wedwa. Kulungile ma. Hayi, uhleke. Mama. Hayibo. Umuntu omdala njalo wena lokhuluma naye. Kahle mfana futhi. Bukade ukhuluma insizwe endala ukuthi mhlawumbe singathi majike eduze sikhukaze simnyama bejo mkhulu shanduka ndaba zama ukuvuka baba nakho kokumaya ukuze uzobuyisa amandla inhlamvu yecathama engazi thamba
Majike eduze. Sikhukazi semnyama. Mbejo omkhulu. Shandu kanda. Zama ukuvuka baba khona uzothola okumayo ukuze uzobuyisa amandla. Inhlamvu yecathama ingazi ithamba. Bawukumusha. Mhlawumbe khona ofisa ukucacisele kona. Hayi mina ngikuhlubela ngisho kasi. Beyibhatala. Ihlola. Sabela. Udlile nje. Ngixolisa mama. Hayi khonuluka Sabela. Kuze makukubi sohamba siyohlola kaMabhidi. Hayi bayikhuluma mfana khuluma. Oh. Umnqobi lomgolo mbethe. Awu. Hayi mbethe. Isilahlile. Makoti angabe sakhala kakhulu. Awufethu uphumula hayi bese gule kakhulu. Hey. Hayi. Kulungile Sabela ungakhululeka. Mina ngicela ukuba nobaba ekseni. Bebonakala isinjabulo esingamalisiwa. Ngathukana mina manje masenze indaba efana nazo lezi. Hey. Kodwa khona ukuthi khona ukushaya amanzi. Usho ukuthini uthi muthi khona ukushaya amanzi? Ngoba wena ensukwini wena ukade unayekela ubaba. Usho ukuthini? Cha. Ufuna ukuzwisise kahle. Mina ekseni ngisengiki. Kade nginalo. Ngisingamphelekezela ngesizwe. Indaba ke uma sekusabelo ngale baba bese yashona. Ivukile. Hayi. Hayi sikulalele mfowethu, khuluma khona futhi. Ngenyanga edlule lo mfana lo washama wayobiza nemvumo ngale. Zahambi inkomo zawungena emasimini akuvela. Icala ke lapho ke elangena khona ngale kaMbono. Dawude ephasa kahle neze baba. Mfana khuluma mina indaba yamacala enkomo mina. Ma. Lana ngizama ukulungisa idaba laba. Angifuni nje afise kwethu into enginamsebenzi. Kanti nginosabela ekseni lapha sigcwele. Ilapho uyaqhuma khona ithuba vela kuphahluka. Waphahluka. Uthe mina ngamagama angimnani awatshela ubaba. Uze wathi yena wathi angangena isibayeni agungise zonke inkomo kababa ogcina. Zife zonke nya. Hawu. Lo nto uthi ngivukile. Yiba mkhumbushi. Hey, cha, ngiyakuzwa mfana futhi. Nani mabethe. Kodwa mina bengibona ukuthi cha. Ake sibiyeke lo daba njengamanje. Esifihle umfowethu simningi isizotho esimfanele. Kuyothi ke emva komncamo bese siyahlangana njengomndeni simdide kahle lo daba. Sabela khohle isitshephu sakho lapha esibayeni. Hawu, ngiyabonga. Sale ngephutha kushuthi. Sabela. Yebo sisithabeni. Kwenzekeni ngempela? Angezwa? Ngisho ngoba wonke umuntu ecabanga ukuthi nesandla kushoneni kababa. Lokho esinye sesathe senza ukuthi uma wakhe angibuye kabuhlungu kanje nje kule nsuku. Kahle hayi yena yedwa. Ngisho ubhudvukile sezothatha isinqumo sokuthi ahambe ekhaya ngoba akazi nokuthi uzokubheka kanjani. Yasithabile nami ngisashaqekile ngayo yonke lento eyenzakalile. Ngingenza kanjani ke mina into enjalo? Yazi yonke lento ayiwenza umqondo. Nawe sisithabile yangisola. Sabela ufani uyibeke yacaca kahle yonke lento. Phelelene nobabili beningena lapha ekombini likababa ngalesikhathi egula. Thabile mina lento lena ngizwa kahle. Ngambulela kanjani umbethe? Ngambulela kanjani umuntu ongonjayo kwamina?
Buye sengathi ufana nawe usezothatha intambo. Angisazi ukuthi siphi isinqumo azosithatha ngawe. Futhi kumele kwenziwe mina ukuthi ngisondeze eduze kababa ukuze lo mfana ezoyibona indawo yakhe ukuthi le einkomeni hayi legcikeni. Ngiyabhidisa ubaba udlile nje namhlanje uqedile. Buka bafu into engenzile uyabona? Hayi. Uyabona? Ushaya kwavala. Uma ungabe ungadli uzofa baba. Ncenga baba, ncenga mpethu omkhulu. Kube ngaxolisa ngabe ngisela amagcikeni ombeje bazi ukuthi nginesandla efuna kwababa. Manje Ngasulela usabelo. Phi ndoda ngoba ngithanda ngoba uyakwazi ukunakekela izikomo zami uyazinika uthando Khona into omuthi wenzani? Yazi angazi ukuthi wena indoda enjani. Buka manje uyabaleka inkinga zakho. Uyigwala. Yazi uthe kumina umbulala ngubaba. Kodwa buka manje wenzani? Uyigwala sabe. Yena igwala wena man. Yaxolisa. Shuthi kusuke kwashelela ulimi. Ungenelo yena umthetho wakho? Ngenelo yini? Makwenze njani? Buka manje uyangithethisa. Zabile kubhlungu kubeka amabala. Nonke lekhaya manje ningibhica ngobe ndinyama ngingayidlanga. Neve ngoba ngicela empunzini. Kebe ngifuna ukunishiya nokuthula lekhaya. Yini angifuna ukulinda ukuthi ngize ngixoshwe lekhaya. Ngcono ngivele ngixoshwe mina. Musana ungenza sengathi anginalo ikhaya. Manje ubona ukuthi ukucela empunzini kona ngcono. Mhlawumbe lokho ikona kuzongisiza. Siyinkinga ishiphi ithabile ngoba usukungazi ukuthi ubani ophefumule ngokhalo. Ngizothini nje nina mangabe ukuthi senifuna ungibhokotela ngomkhonto ngithi ngivalile inkomo lapha ezantsi. Umbulela yini ubaba? Ngayenza kanjani into enjalo? Ngambulela kanjani umuntu ongondlayo kwamina? Uyazi ukuthi kodwa lento oyenzayo iyona ezokudalela amazinyo abushelelezi. Izokwenza ukuthi bakhole ngempela ukuthi umbulela ubaba. Manje ufuna ngenze njani Thabile? Ngihlale phansi nje ngithi ideqe sengathi awenzeka ngalutho. Cha Sabelo, funda ukuzimela ube indoda. Hayi lento oyenzayo. Khula man, hayi. Lalela mntasi, lento ifana nebusiness kumina ngenza imali. Umfana utshela ukuthi ngizongena lengqondo yasemakhaya mina akakhohlweke. Lalela mntasi, kahle kahle umfana unesandla ekubulaleni ubaba wakhe. So mina ke ngidla naye amafu uyangithola? Mntasi. Mntase? Hello? Network. Lalela. Lento engizokutshela yona la, ngizokutshela kube kanye bese ngiyaflathela futhi. Kahle kahle mobheka mfana futhi mina ngingabulala ubaba wakho. Yazi ubafutheni kumina.
uthi mangase kuhlangana inhlamu zamehlo naye uyokusonta intamo. Kanti kahle kahle mfana futhi yini lengakubatshele yona yenza bakukholwa ukuthi mina nginesandla ekushoneni ikambeje. Batshelile phela mina ngizokade ngicela ukuba nobaba. Ngingakhombisi nje mhlamba ngasasishiya. Kodwa mfethu ngeke ehlalama. Babone lapho ukuthi wena onesandla. Kodwa uyazi ukuthi anginaso isandla mina. Ngazi ngani mina ngisengoma sengiyabhula mina manje. Mfana futhi ngisho ngoba mina ngayisikhathi ngade ngiyela lapha kubaba wakho ngimfice seshintshe ngisho iphunga. Insamba thengaka lisongitshela wena manje. Lalela kusasa kuzoba nomhlangano. Wena kumele ungenzele wona kuncane kakhulu. Ukhombise ukuyisola. Ngisole ngoba kwenze njani? Hey angimbulalanga umbeje mina. Siyangigolozela yena. Mhlawumbe ngingabaza ufuna ubona amandla ami? Cha, mfana futhi. Ngizama ukuvikela isithunzi sami namla. Ayikho into lesithunzi usebenza la. Yimina inkosi yawo lomndeni. Wena kuzomela udansele sami isiging sezwana. Asikhali kahle mfana futhi. Mina ngeke ngivele ngiyiphose wenje ngikhuluma into engingayazi. Ngizokhuluma lokho engikwaziyo engingakwazi akudokola igalo mina lelo. Okay, wena usungiphoza inyongo kakhulu. Yini ezokwenza kuzoba kanje nako. Uzomlandela ubaba ngesikhulu isivinini. Yedwa nalo mndeni oyigugu kuwena. Ngizothumela uphakathi libafike baqede nya ngomndeni wakho. Uyabaza babuye belambaza. Babuya na inhliziyo eshisa bhe. Ubeka lokho ngihlokoloza wena. So ukhomba umuzi onotshwala. Happiness. Yini ndaba wenze njani manje? Ngaqwele. Stop sasabelo nje lesi. Ulumfana lesi. Sabelo on shit. Ubeka zonke ijob zakho legceke namanje. Mina isitwebhu ngisibeke egumbini lami ngesikhathi ngiqeda ukuvalela ngazi ukuthi silethwe yini la. Segumbini lakho la. Yabona senze nje isitwebhu sakho. Ima indlovukazi yami. Sasa lento usuke la. Butisi. Kwenza njani umsindo ngaka? Angizosidonye impuphu sakho lesi. Lahla lento lokho imali indlovukazi yami manje. Yo. Kuye ngathuphukile. Indlela alemali engaka? Hey bhadi nje leli. Khona umuntu ongavela wesesitwebhu nje bese yaphuka. Akwahala nokuhwalala nje. Yo, qala ngisho ubona ubhutize casuke kangaka. Ya, kufanele. Inkinga phezulu kwenkinga nje ziyalamana. Inkinga ngani futhi manje? Kade lapha endlini yami ezongisongela. Ekusongela. Mfana futhi ufuna ngivume ukuthi mina ngibulala ubaba wakho. Hayibo, ngobani? Angazi. Kodwa uthe uthe nje kumina ngivume ukuthi mina ngambulala ubaba wakho. Imake, manje nawe uzovuma ukuthi wabulala ubaba. Lo muntu ingozi Thabile. Uthe kumina uzothenga inkabi ziyoqeda nje inyanga omndeni wami mina mangabe ngingayenzi lento leyafuna ngiyenze. Yazi, anganaseni ukuthi umfana futhi efuna uvuma ukuthi wabulala ubaba. Ngabe ngidlala ngawo umntana omuntu. Into engifuna ukuyenza nje mina ngizovele ngingayi kwakulowo mhlangano loyo. Uyabona ke. Bese ngithi uyigwala sabelo, bese uyangithethisa. Hayi uyigwala sabelo, hayi uyigwala hayi. Sabelo. Udaba la lungawe. Kuthiwa wena nesandla ekufeni kaBheje. Kuthiwa ngesikhathi wena udlise inkomo zaMbeje insimu eKwaGumede. Udaba luzilongena enduneni uMngobo. Umbeje wathethisa ukucalafula wena wadinga wakanoma. Wazofisa ngisho ukudlisa inkomo kaBheje ukucina uzibulala. Ngenhlanhla nengeza wakho omncane. Kwiqiqi wena futhi usuhambanisa uMbeje emvula. Engasakwazi ngisho ukuyihambela. Umbiko umbuzo umile manje uthe thwi. Ngabe Sabelo wakwenza yini? Khuluma mfana senze umhlangano emfishane singazi isikhathi. Uthuleleni manje Sabelo. Hayi. Mina ngibona kungahloniphe konke le ngoba umbeje. Singathi sihlangene ngomuntu lendlini nevala thule nje. Uqinisile baba. Usenzile yini? Uyazi ukuthi yena wabulala baba. Hayi, kahle madoda. Yabona manje. Funeka lo daba sixoxe ngobunono. Singaxoxi njengemidlebe la. Akhona lenka sekufina. Khuluma Sabelo uthuleleni manje. Igwala sabelo. Yona igwala wena manje. Phume kusheni. Mama mina ngimsula kuyona yonke lento le. Hayi wena manje. Cha mfana futhi. Kona ngiyazi ngenene ukuthi kuzohlezi kukhona umuntu onesandla esinoboya. Ngiyazi ukuthi kuzohlezi kukhona amagaqela amafa kepha mina akukho bengizokuzuza ngokushona enkambeni. Kodwa manje nonke le ekhaya seningibhica ngoba lenyama ngayidlanga. Nonke le ekhaya seningibeka amabala nawe makhe kuthembile. Bampungusha yona omele imndeni yala koMbeje.
Manje lonke ngiyakunuka. Ye uyalazi iqiniso wena uyalazi. Wona futhi ubulala umuntu akuyona into elula. Sengazi ngibulala umuntu ngenxa yemehlo. Wendoda hayibo. Hayi wendoda. Wena futhi usabela uthalana qala. Ngimkhola nabambungusha. Akusizi ukuloko esijikelezana ngamazwi. Bona ukuthi usabelo akathi ukuphuma shiye kancane sale sibhunge njengomndeni. Hayi uyihle besikhonkosini lapho mbeje. Phuma wena mfana. Bakwethu mina ngibona ukuthi le nto ayihlangani. Angazi ke ukuthi nina nithini. Hey. Kona ubonakala ebusweni nje nomfana ukuthi umsula kanacala. Mambeje amahle. Alohlangana nohlanga. Mina ngibona sengathi umbeje besefice lesikhathi sokuthi ahambe. Ngakho ke ngizocela ukuthi sehliseni imoya. Siliyeke nje lolu daba sikwazi ukuqhubeka nempilo. Awu bampungushe usho ukuthi ubaba ushiye ngoba bese kuyisikhathi sakhe. Yebo khona kodwa angisho ukuthi ngithini. Ayeke mina ke ngithi sisukela namhlanje manje imini ezosithi intambo zawo lo mndeni njengoba bengasekho. Imina usala bekhona wazi semini inkosi yalomndeni. Bana futhi lentaba ufuna ukuyiqala mfana iphakeme. Ayiqala amabhudlana efana nawe senokhakhalo uthambile. Yalazi utathe ngifaka kuyona. Kodwa ngizimisele ukuthi ngikuthwale lo mndeni lo kukuhle kuku. Hayi. Uqedile mina. Kahle. Isani mimo. Kahle bakwethu. Parliament. Oh, okay. Sekulungile. Ibukeke bukhali. Kodwa ngobani? Ngilolele ngale ndlela ethanda ngakhona. Hayibo kodwa ngobani? Thabile ngenxa yakho wonke umuntu uyazi manje lekhaya ukuthi ngimsula kuzona zonke lezi zinto lebengibeka zona. Kodwa kube kubonga ngomlomo bekwanele bese ngeke isidingo sokuthi uzenza Engolela. Ya kona ngifuna ukuxhamazela ngicine sengenza izinto ngamawala. Siyeze isikhathi sokubonga ngomlomo. Ngiyabuzwa. Ushe kahle. Okay, ngiyabonga. Mungeke ubhizi nje sithanda sami. Yini ndaba ungalela lisuka nje? Eish, lalela ngidinga 15,000 kusasa. Ufuna ukuthumela uma. 15,000 futhi. Usungangixosha emothanda kodwa nje wazi ukuthi ngothi ngiphuma kulela gate. Scott sonke leso sesazi ukuthi wena wabulala ubaba wakho. Ngase ngidayisa inkomo engaka zakambeje mama. Ngizothi 20 ngizonyusa nje. Ngizoyifaka kuphinde ngiyifake ngizoyifaka. Ngesithando sami ngilale. Sasa please saxabana hamba nje. Ba. Wena usubonza uhlangana phe ngaphezulu kwami wena manje. Yini wemfana futhi kwenzeke njani waphoka ngolaka insizwanye. Khumula isiqoko. Yabona wena usungene kakhulu ephakethini. Ngisabethe ngiyalitshuteka wena welimonculo. Fana futhi mina ngibheka inkomo lapha ekhaya, ngibheka imfuyo lapha ekhaya, ngiyalungisa futhi la kumele ngilungise khona egcekeni. Yini ke manje lesenithiya ngiyenze mina engingayenzi noma ngiyenza ngesinxele. Musu ngiphendula isiphungu mangatha wena. Ngikhuluma ngalento yalapha emhlanganweni.
Nakhona futhi umhlangano uhambe kahle. Wonke umuntu useyazi manje ukuthi uMbeje wahamba emhlabeni ngesikhathi sokuthi kumele vele ahambe emhlabeni. Ngezizathu sokungayihloniphi inkosi yakho. Nokungayenzi imiyalelo etshelwe yona ngendlela. Kuzoba kanjena ke fanele. Uzomqoqela yonke imfucuza yakho lapha ekhaya. Bese ungishela intweni ijezi wanikezwe ubaba. Konke okunye ngizosibambela mina mathupha. Imake. Uyangixosha? Angazi noma indlebe zakho egcwele umdoko yini. Ubufisa ngikuphindele? Ngiyakuzwa. Isinqumo sakho sisheshe kakhulu. Kodwa ke ngoba sushilo ke ngeke ngisakugolozela. Kodwa ke ngaphambi kokuba ngihambe khona bengifisa ukuthi ngikuzekele kona mayelana nezimesheke ababo wakho. Imake asilungise la mayelana nemeshi zami nefa lami. Futhi wena Sabelo awunasabelo efeni lika lakithi. Sizwana? Sukela ke manje wena masifike ekhaya ziyagubha. Asi. Qhuba nenkomo ngithe. Ezami inkomo ngiqhuba nganango beguleni wami. Hayibo, mfana, yini ngempela lento engizwayo? Usizwe ngubani ke dade? Kuthiwa usudayisa inkomo ezintathu zonke. Ngishoshobela imhlophe kuyena igugu lika baba. Okukhuluma konke uma ungitshela ukuthi wena uqosha uSabelo. Hayi usho loyo. Cha ngithenga ngimkhulule nje ufanele. Kumanje mhlawumbe nomndeni wakhe banethezeka nje lapha bathamunda indaba. Kwenzakalani ngawe usuyakhula yini ungayenza kanjani into enjalo? Kanti ukhululeke dade sengiyenzile. Manje sihlala nje umndeni kube mnandi sishaya amancoko. Mhlawumbe nawe nje uzokukhuluphale nawe. Awungitsheleke mengabe usuphinde esikoleni nobani ozobelulisa lezi inkomo njengoba bonisa isinqumo soqosha uSabelo. Khululeka ke dade angilapho kumanje nje ngihleli la nomndeni wami la. Angizwanga. Uba bese khipha imali zakhe engaka efundisa wena. Wena uyayekelela nje kanjalo. Kanti ukhululeke phakathi ke dadewethu yabona intambo manje. Seyiphethe unjiniyela uqobo lwakhe. Futhi ke sengithwase ngokwanele. Okwami nje manje ukuthi ngibhekane nawo lo mndeni lo kuphela. Yazi mfana, uphatha umndeni akuyona into elula. Ijoke elinzima kabi. Akuyona into ongavela uvuke ekseni musicabanga ukuthi ungayenza. Yazi dade impela evelula. Inkomo ziyazalana. Thina sadayisa iyangena imali. Inkomo iphinde izalane futhi. Siphinde sidayisa iphinde ingene futhi imali. Awusho-ke siphi isitshebhu sakho njengoba uthi ulusa inkomo? Isitshebhu sani sona leso dade. Ezami nenkomo ngidonsa nganango begule nini. Awusuke kusendleleni yami. Butifani? Ya dade. Ngisacela imali kuyogross. Ukudla kuphelile izolo kade ngiqonqotha impuphu yokugcina. Awume ngokuyogrossa. Khona into engisayilungisa. Sodla amazi vele umlazi sengokhiphile lawa amanye. Ekseni ngiyavuka ngiyasenga futhi. Hayibo. Namhlanje amasi. Hayi ngeke mina sesikhathele phela manje. Ngeke ngisodinga imali kuyogross. Ngeke phela udlala ngathi. Kanti uyenzani wena imali oyidayise ngayo inkomo? Ngeke, ha? Dade. Leli joka leli. Liyangishisa manje. Umthwalo usungaphezulu kwami. Ngiyayisola manje. Ukuphatha umndeni nje kusola makuleyo khona ngiyibadile. Yazi. Bana. Ngakutshela. Ngathi leli joka ufuna ukulithatha. Akuyona into elula. Akuyona into ngamane uvuke ekseni nje usufuna ungenza. Ewathula nje dadewethu, wathula wangibuka. Ngiyophoseke weni. Ngikuthanda kanje dadewethu, ngikuthembe kangaka. Yazi mengikhumbula kahle. Ngakukhuza mfana. Ngakukhuza.
Kwasho ukuthi unenkanike. Yaxolisa dadewethu. Yaxolisa kakhulu. Ay. Akusenani. Okwenzekile sekwenzekile. Ayikho into esingayenza. Sabile. Ya Sabeya. Yazi ngidla indaba nabafowethu siphuza itiye. Qhamuka ingane ezongiphazamisa. Kwenze njani? Kusuka umuntu wale kude kangaka dabula izinkalo nje impela. Ngeza kwena Sabele bese azocela ukuthi sibuyele ekhaya. Koba yini Sabile? Umfana futhi uyahluleka izinto lapha ekhaya. Izinkomo zinamanxeba, izimbuzi nazo zilalendle. Kahle kahle yonke into nje lapha ekhaya isinxele. Yazi Sabile sele kwahamba ubaba wakho lapha kini. Izinto ayibuyelanga nje zabuyela esimweni. Futhi ayikho into esazolunga lapha kini nina manje sazobe niqhubeke namanga. Ukhuluma ngani ngempela? Ukusika nje kwelijika uThabile. Yabona umfana futhi angikaze ngamthemba nangelilodwa ilanga. Uyindoda enonya, igaqela lifuqobulwalo leliya. Ngiyakuzwa yonke lokho okushoyo kodwa bengisacela ukuthi yonke lento sikhulumele ekhaya. Hawu Thabile, ngihleli nomndeni wami la. Bayangithanda futhi bayangihlonipha. Angikwazi ukuthatha imicondo yami mina ngithi ngiphinda le nje kombethe. Yazi bengitshela ukuthi ngizothi mengikhala kungizwe. Kodwa buka nawe uyangilaxaza nje kanje. Thabile. Wena manje ufuna ukuthi ngiphindele le kini kombethe. La nginuka khona kuthiwa mina ngombulali. Ngizokwazi ngani mangabe kuukuthi nina nifuna ukuziphindiselela manje? Sabele sesingaze sife ngempela sibulawe indala. Ngiyacela. Sazoye ngihlale phansi nomndeni wami. Nguzekele ngalo lonke lelo daba. Ngizwe ukuthi bacabangani bona ngayo yonke lento le. Wethu Sabelo. Ulawule ngesinxele. Wabona kufanele ukuthi ungibhice ngobende inyama ngingavaze ngiyilokothe. Yenxa nje yothando lenkece. Ukhetha ukucisha isibani sakhe besiqhakaza ngemfundo uyihle esikhandla ngawo. Umfoka Mbeje dayisa izinkomo zakhe ngane nganhlanu ngoba enzela indodana yakhe. Ukuthi ibe nekusasa eliqhakazile, kodwa wena wenzani? Wakhetha ukugaqela amafa. Waqoqobala izintambo zombuso isikhathi singafanele. Unqenqa umndeni wako Mbeje ukuthi mina ungibuke njengesitha kuwo. Yazi mfana omdala uhlwanyela imbewu yosize emagcekeni ako Mbeje. Wefowethu lixoshwa libhekile mfana kithi. Impilo enjalo nje. Yaqonda kahle kamhlophe ukuthi kwakumele ngikuthathise kumfowethu. Izeke noma singavundlanga eswini sinye. Kodwa mfowethu uma ungabhodloza nasi isifuba mfowethu ubone ngapha kasilami. Ungabona ukuthi ngizimisele kangakanani ngaloko ngikucela kuwe. Ngiyayivuma ndongo mfowethu, ngiyayivuma ndongo. Kodwa ke mfowethu ukhumbule phela. Inhliziyo neqhubu ayikuthola ukuphumula la kancane. Into mina engicela kuwena ukuthi ke sithilana amanzi. Okwedlule kubo kwedlule. Sike nje sifake igili yaphambili mfowethu. Njengoba ngila eduze kwakho mfowethu. Ngiyaxolisa mfowethu. Ngicela intethelelo mfowethu. Suka madoda esikhuka zesimnyama indoda. Kumveje omkhulu ushando kaNdaba wasemambatheni. Yini? Yasiconsa kangaka yakambeje. Yini ngabe libangisephi? Hayi wefowethu. Ngiyangala kaNdaya wemfowethu. Uzobe kokhona indaba ezitha. Nazo zonke insizwa zesimahla. Uyabona? Kuyobe kuyodingidwa ngalo dawo lelo inkinga la endaweni. Sengisho leli phela lokwebiwa kwemfuyo mfowethu. Oh. Ha?
mfowethu. Sasihle isigila sakho mfowethu. Ya. Esakho. Yazi ukuthi baba wakho besithanda kakhulu leli sagila lesi. Ubethi njalo uma ngabe siphethe avesanazezwe ibhungu nje emusha. Manje ke ngiyathemba ukuthi lekhona njengoba ethola umhlabathi ngesifuba lapha emalibeni. Uzokuthakasela ukubona indodana yakhe ivunule iconsi inhle nje. Iyohlangana nezinye insizwa phezulu kwaloko iphinde izophathiwe isalakhe. Hayi mfowethu. Kulo ngizokusho nje mfowethu. Ongixolele. Kodwa ngizokwazi ukuthatha mina libesalele. Yini manje? Yabona mfowethu. Angiboni kumqondo ophusile mfowethu ukuthi ngizithintele ezintweni zikaMbeje. Emva kwonke lo monakalo engudale lapha kulamacele. Into mina bengiyibona. Wena Sasa nanti uyisalile kuye nalo le kathona ufunine kuvukela. Lalela mfana futhi. Yabona manje mfana omdala mina sengiyabona ukuthi usushintshile. Indlela owenza ngakhona izinto le ekhaya isibonisa konempela ukuthi usuthwase ngokwanele manje. Ngakho ke nami ke kuzomela ngiqale kancane ngikuvezela izinto ezinhle ezikufanele wena njengendlalifa kaMbeje. Ngokwethu. Unesiqiniseko kwanje salento eshoyo? Thatha leli wisa. Uhambe uyohlangana nezinye insizwa lapha. Umelo Mbeje. Mina ngizosala ngibhungela nodadweni lo uthabile ngimtshene ukuthi umfowabo usekulungela ukuthi aqoqobala izintambo zombuso lekhaya ahlale esihlalweni esikayisa aphathe umndeni. Sabela ngisenayo nencane nje isekelo. Yongena ecathulweni kaMbeje. Kani ngiyasiqonda isimo. Kodwa ke khona into kumele uyazi ukuthi mina manje nase ngiyakwethemba. Ngakho ke sekufike sona isikhathi. Angabe ngisapholisa amaseko mfowethu. Enza kanje wena. Thinta ithe zakho ke manje. Sinikele khona insizweni manje nje. Mina wena impela. Phela ngenzeka sithi sihamba lemgaqweni. Sihlangana nalabo bathambile phela uyabona. Sithi kudlala isonkamisa mina ke. Sobe sengikhombisa ukuthi ongaqaba lombaniswa kanjani. Anginesiqiniseko ngabe angeke nakancane idabuka ubona ngivunule ngiconsa nginje. Hayi akwasa. Hayi kanti hayi. Ungakhathazeki wemfana futhi yabona mina. Laba abanyathela ngabantwana ngiyengibabone begijima kuona la magceka la koMbeje. Akho ungakhathazeki insizwa yakithi. Mina nje ngikhavadi. Uyazi inkabi yami okubele sagila lesi. Asikho sesisokeni. Ngabe sengilitheze phezulu khona manje. Hayi ngizofika. Ya. Hey wethu. Hey. Yabona mfowethu angikuphathanga kahle neze mfowethu. Usukela nje ekuqaleni ngifikile kulamagceke lawo. Indlela engikuphathe ngayo angikuphathisanga kumuntu. Ngikuphathise kwesilwane uqobo lwaso. Into mfowethu engifisa ukuthi ingene la kuwena enhlizweni. Yile ngayisho namanje ngisayiphinda futhi. Ngiyaxolisa mfowethu. Baye bathi abanye abaziyo ungazi kuyafana nokungabona mfowethu. Xolele mfowethu. Hayi mfana futhi. Ngoba phela nakho sisadla amabele kulo magada ahlabayo kulungile. Ake sifakele yaphambili kuphela. Into nje ongayenza manje. Ungabamba nayo into yamahala bamba ithamba. Mfowethu. Hayi mfowethu cha angibona. Shanda ubanda mfowethu omkhulu. Hayi no angenze kanje mfowethu ungazi ngilibazisa insizwa lephezulu. Angivele nginikele khona yabona. Awu soba manje. Yeah. Anginikele khona mfowethu yabona. Lalela ke. Buye nequlu labafazi sifuna indlalifa koMbeje. Hayi